Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kuna video Makhumalo ugaya utshala besiZulu. So le video siyibona Instagram ugaya istofini lese gas, le stof semcimbi. Niyazazi ukuthi njani? Hayi, niyakwazi ukugxeka, niyakwazi ukucomplaina ku social media. Abanye bathi sesaphucuzeka kakhulu so asisebenzisa izinkuni. Nazi ngani ukuthi la akhona zikhona yini izinkuni? Phela izinkuni awuveli nje zitholakala. Nazi ngani ukuthi zikhona noma azikho. Futhi ke abanye ke bane sinus, abanye amehlo ayalimala umlilo. Hayi nina nahleze nicomplain, why ningasho ukuthi sicela irecipe? Why ningasho ukuthi sicela awusibhalele phansi ukuthi wenza kanjani? Kodwa into engeke ngibone ke ukugaya angathi akuhambisana nerecipe, kuhambisana nje nokuthi uyakwazi yini ngoba irecipe yakhona uyibona ngamehlo. Hayi leyo kubhala phansi ngaze ngakhumbula uLasi ehambisela eyofundisa uN. Nabona ukuthi akudingi njalo ukuthi kube nezinkuni. uLasi sambona ku-RO Show D eyofundisa uN. Wayemfundisa nawe ubona umlilo asesubona. Yekani kuMakhumalo akotize ngendlela yakhe kwakhe. Ushilo kuMakhumalo wathi Makoti womfana uyakotiza nakho. As long as abantu bezokwazi ukuphuza kuzokuphuzeka. Hayi futhi ke guys nina nazelaphi ukuthi ke makwenziwe estofini akubi mnandi. Mina ngihle ngitshela ukuthi phela utshwala besiZulu obomalume nobaba. Nazi kanjani ukuthi wasestofini ngoba into engabe siyayikhuluma ukuthi ujeqe waphansi nasestofini awufani. Yabo wena ujeqe nje lo waphansi hayi uhamba phambili nedombolo. Mase laba bahlobisiwe labo jeqe bahlobisiwe bamnandi nabo kodwa kube ngathi nje sezidla ikhekhe awucabanga ngeke usuke ikhekhe nenyama. Yilokho ke cha nami nganivumelayo ngoba ngiyakwazi ukuthi ujeqe waphansi nowestofu nalo jeqe ohlobisiwe nje osumbalabala awufani. Utshwala besiZulu niseseliphuzaphi? Angiphume ke endabeni zenu. Yekani uMakhumalo akotize ngendlela yakhe. Okwami benginikeza i-updates. Nganitshela ukuthi kule ya family yaseMzumbe noma benzani ngizoninikeza i-update ukuthi benzani manje. Noma yini ngathi ubukile ku social media. Okwami ngiyabonga support, ngiyabonga ngiqedi. Thank you so much for love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.